ngiyafisa ukuthi abantu ngibanikeze i-background yokuba khona kwaleli bandla nangegunya lokuba khona kwaleli bandla nangokuthi uma kusuka lapha ubhekwe i-future noma i-vision yaleli bandla imi kanjani. Amen. Ngo-1992 ubaba inyanga yezulu kwakungu-September ziwu-9 wathuma abavangeli abathathu. Ngaleso sikhathi ngangiyimanje emadadeni. Wathuma abavangeli abathathu wabanikeza imoto, le moto ebomvu yabafundisi. Kwakuwumvangeli umthetho lose umfundisi umthetho, bese kuba umvangeli uMathonsi lose umfundisi uMathonsi, kwase kuba umvangeli uMgabi owashona semfundisi uMgabi. Ngababona sebefika kimi emadadeni bathi sithunywe ubaba ukuthi asizokulanda. Ngakusasa mhla ka-10 September 1992 ngahamba nabo ngaya ebuhleni. Uma ngifika ebuhleni ubaba inyanga yezulu wangibiza kanye nomnewethu umfundisi uMpama, wangena nathi endlini le-estate, yayingakabayi isitezi ngaleso sikhathi. Uthi-ke ubaba wayesengena nathi e-bedroom. Mayefika e-bedroom, le bedroom yayisencane. Ngafika kule bedroom nemjiva igaxwe odongeni iminingi nezinto ezine ezingabhekekile kahle. Wayesefika uyabuza ubaba ukuthi lezi zinto njengoba yihleli kanjena zibekeke kahle yini. Sathi thina nomnewethu ayibekile kahle. Wayesehamba futhi eya kwelinye ikamelo, efike enakhona sifica kunezinto abantu bebenikela kuzo ngazo, eminye kuwukudla, okunye kuyingubo, kodwa konke kufuhlelwe ekamelweni elilodwa. Wayesefike ebuza ubaba ukuthi lezi zinto zihleli kahle noma zihleli kanjena. Samphendula nomnewethu sathi Nkosi azihleli kahle. Wayeseya ekamelweni lesithathu, nakhona safica kunento enjalo. Wafike wabuza umbuzo owodwa ukuthi lezi zinto zihleli kahle noma zihleli kanjena. Sathi baba azihleli kahle. Wayesehamba nathi eya e-dining room. Mayesese-dining room wayesethi ubaba, ngiyazi ukuthi senididekile, angikhulumi ngayo indlu lena, kodwa ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha. Njengoba nibona la endlini kumafuhlululu kanje, nebandla lamaNazaretha limafuhlululu kanje. Nansi-ke into ebengibizele yona, ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ubaba wangibiza wangisuka eNewcastle ezongitshela lokho. Ngathi mangiphuma umnewethu wathi uyamuzwa yini ubaba ukuthi uthini? Ngathi ngiyamuzwa. Wayesithi-ke le nkulumo kababa ungayitsheli muntu, ngoba uma uke wayitshela umuntu sobe sesizakhele izitha. Niyakuzwa lokho maNazaretha? Angizange ngayitshela muntu lento, yazwa yithina sobabili. Kodwa kwathi ngo-2003 sisentabeni yaseNhlangakazi kuJanuwari, sabona sekungena umfundisi uKhumalo ekuseni. Uma engena umfundisi uKhumalo sisedlokodweni nomfundisi uMpama, wathi ngithunywe kini, ngithe ngilele, kwafika umuntu ephuma lapha nakwababa, kodwa ukhulume ngezwi. Angizange ngabona noma ubaba ilanga noma ubaba mkhulu, kodwa kuthena angize kulaba bafana bakwaMpama,
ngizobuza ukuthi basakhumbula yini ukuthi inyanga yezulu yathini kubo. Sabhekana emehlweni nomnewethu, umnewethu egcina emtshelile umfundisi uKhumalo. Wayesethi umfundisi uKhumalo, nihleli nento engaka, namtshela nobaba uThiko lento. Sathi thina asimtshelanga. Wayesethi umfundisi uKhumalo, kufanele ukuthi ubaba uThiko eyazi lento, mina ngizohamba ngiyomtshela. Nangempela umfundisi uKhumalo wahamba wayomtshela lento ubaba ngoJanuwari 2003. Angizokusho ukuthi ubaba wathi, kodwa inkinga engahlangana nayo emva kokuthi lento siyivezele umfundisi uKhumalo kwaba ukuhlaselwa abafundisi ngendlela esimangaliso. Basihlasela ngoJulayi 2003 wathi umnewethu uyafika emhlanganweni, wavele wagula, washawa intambo waze wabuyiselwa emuva, walala lapho kusukela ngo-2003 kuze kube namhlanje. Ngase ngisala ngedwa njengoba ngimini njena sekukabili, bese kuzoba ngokwesithathu lokhu kuhlangana abafundisi nabanye abantu bevele bengakhelelile amanga bese bengikhipha esontweni. Uma bengikhipha esontweni ubaba engilapha, wathi ngokwesibili babuya futhi bahlangana bangikhipha esontweni. Lapho engathi ngavikela khona ngamakhosi, basho bathi bazokubulala, kodwa ngingaqondi ukuthi kwenze njani. Kwahamba kwasekuthi 2006 kwasekufika le ngilosi uhlalele. Angizokusho-ke zonke izinto eyayishoyo, kodwa ngo-2008 yayisithi ingilosi, usakhumbula yini ukuthi ubaba inyanga yezulu wathini kuwe? Ngashawa uvalo, kanti kwenze njani? Ngase ngithi ngiyakhumbula. Wayesethi, uyazi ukuthi yini uhlale uhlaselwa lapha esontweni? Ngathi mina kangazi. Wathi njengoba uhlale uhlaselwa nje, lento eyakhulunywa ubaba inyanga yezulu yawela komubi, ikhona-ke uhlale uhlaselwa, kodwa lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga. Kusho ingilosi lokushaya, lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga. Lento eyayikhulunywa ubaba inyanga yezulu yayingasuki kuye njengomuntu, yayikhuluma isuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu akanteli, kusho ingilosi, uNkulunkulu akanteli. Lento eyakhulunywayo angeke ivinjwe muntu, nawe futhi ngeke uze uyivimbe, ngoba ayizange yasuka kuwo, yasuka kuNkulunkulu, ngeke futhi ishintshe. Ngiyakuzwa lokho. Ngizama ukuchaza imandate, igunya lokuthi kungani kwadingeka ukuthi ngiphume ebuhleni ngakhe leli bandla. Yayiseyangitshela le ngilosi ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu yokubuza kimi njena, yini ezokwenzeka kuleli bandla eyodala ukuthi leli bandla liwe? Yangichazela yonke into. Emva kwalokho ngiyayisiqala isinikeza izifundo. Uthi lo muntu wasezulwini kuthiwa angikutshele, ubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi kufanele ukuthi ufundise abantu indlela kaNkulunkulu njengokushumayela kaBaba. Abantu sebephumile emfundisweni kaBaba ngobuNazaretha. UbuNazaretha sebukhona, akusikhe khona ubuNazaretha okwashiwa uBaba, kusho uBaba ilanga, ethi okwashiwa uBaba esho uBaba mkhulu.
lobu buNazaretha obukhona akusekhona ubuNazaretha obashiwo ubaba. Tshela lo mfana ukuthi ngimthuma ukuthi akafundise abantu ubuNazaretha obashiwo ubaba, ebuyele emuva eyobheka ukuthi ubaba wabafundisana amaNazaretha. Lobu buNazaretha obukhona manje akusekhona ubuNazaretha okwashiwo ubaba. Itshelwa ingelosi ngo-2008. Wayesethi lo muntu wasezulwini, singakhathazeki njengoba elapha nje, wathi ungesabi, njengoba ngilethwe lapha laba abantu ngeke besaphinde bekwenzele lutho. Ngizele khona ukuthi ngizobheka wena, kodwa wena uzofundisa amaNazaretha ubuNazaretha njengoba kwakuyikhona uNkulunkulu ekushiye ubaba. Uyakuzwa? Kodwa ayizange ingilosi ithi fanele ngiphume ibandla. Ngizange kusho. Yantshela ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla kokuzwa kimi, kufanele ukuthi leli bandla libuyisele endleleni kaNkulunkulu owaye eyibekile ubaba wethu. Kodwa mhla ka-4 kuJanuwari ngo-2010 yabuya ingilosi isiqhamuka nenye inkulumo. Yathi ngithi ngiyakubaba ilanga, ngamfica ubaba ilanga esesizibeni, amanzi eseze afika esifubeni. Ithi-ke ingilosi ngamangala ukuthi ubaba waba sesizibeni ubhabhadisa abantu. Ithi ngithe ngisamangela ubaba wayesebuyaphendula ngokudabuka, wathi akusiwona amanzi okubhabhadisa lena, zinyembezi zabantu. Kunesililo esesize safika kimi, sahlala kimi, ngizwa abantu bekhala emhlabeni. Uma ngithi ngiyabheka ngifica uShembe esamshiya emhlabeni engasekho phakathi kwabantu, kodwa ngifica sekunamadoda. Lamadoda lana anemlomo ezingovolo, anamazinyo azingovolo nemlomo emide, afosha abantu abakhipha esontweni likaNkulunkulu. Akuselona ibandla leli, seliphethwe ngamadoda. Ngize ngabuza kumfowethu ukuthi uyawazi lamadoda sephethe ibandla? Wathi umfowethu nama ngiwazi. Usho mhla ka-4 kuJanuwari 2010. Yaqhubeka ingilosi yathi ube esethi ubaba, tshela lo mfana ukuthi ngithi akaphume la ebuhleni futhi engahaleli lutho lwakhona, ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayiseyayibhala-ke zonke izinto ezenzeka ebuhleni ezenza ukuthi uNkulunkulu engababikho khona. Yathi mtshele engahaleli lutho ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayisisho futhi ukuthi kuzokwenzekani ebuhleni. Wayesethi uma engaphumi lapha ebuhleni, lamadoda azomhlukumeza ngendlela yokuthi uyothi efa, uyofa sephuza utshwala, esehlubukile uNkulunkulu. Uma kungenjalo uzothatha intambo azikhule. Kodwa kunakho konke kunengozi yokuthi bembulale ngoba abafuni nakumbona. Kushingilosi ithi kodwa akenze lutho, icala lakhe elokuthi ushumayela ngami. Abasangifuni laba bantu, abasakhumbuli nezinto ezinhle engabenzela zona. Ngiyakuzwa. Uthi-ke ubaba mtshele lo mfana ukuthi ngithi akangakhele indlu kaJehova. Uma-ke